Alright, nina bakashana kamenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ningizimu Afrika yonke sithemba ukuthi abantu baphilile bakahle siphinde sinamukele la kwi Blaqlife TV gama lohlelo izimpande ezama Afrika la mukhingi sichaka insizwa ke zithi sichake seyishaya impunyela emfoka amancasa kancane ayidedele intombi hambe yesokeni ebhambatha imhlane yamagwala ngithemba ukuthi niphilile nikahle sesiphinde sabuya futhi nolunye udaba oluhlabahlosile ezoxukuza ugebhezi lukwenza ufunde kabanzi ngezinto ezithinta isintu nokwelashwa nokwazi kabanzi nje ngabalaphi bakho bendabuko sikulethela bona ke la kwi Blaqlife TV benjengoba benjalo asibingelele kudokotela abingelele ababukele emakhaya dokotela sawubona. Yebo ninjani emsakazi? Sikhona njani mina? Hayi sikhona. Ngibongelele nakubabukeli beBlaqlife TV. Bakhumbuza nje ukuthi ubani udokotela? Ubaba uGasa lo udokotela odabuka le entabeni zase-Highflat. Bathi abazise eXhobe elimantende. Yeah. Lo ngifuna ukuyazi le ndaba eseXhobe elimantende kodwa sekukhuluma ngalonye ilanga ukuthi umatende yini leyo? Hayi sokhuluma ngelinye ilanga msakazi. Hayi namhlanje. Kodwa namhlanje kukhona size ngakho esoxoxa ngakho nawe la uzobona khona ukuthi udokotela uGasa yini le agadle ngayo athi cha mawufika endumbeni yakhe ngeke uphume usafana. Dokotela namhlanje usilethela ngenxa ukuthi uthi kunezinto ofuna ukulapha abantu kuzona osubona ukuthi bayahluleka kuzona onazo la endombeni yakho usithatha usibeke dokotela. Msakazi zikhona induku engizonichazela ngazo ekuyizona engilapha ngazo abantu. Ngizokhuluma msakazi ngenduku yelumbo la noma ngabe kuthiwa msakazi la unesiso esiqumbayo yabona kunomoya ogcwalayo esiswini noma ngabe kuthiwa amasenda sevuvukele mangalanje iqolo uthothi unesibhobo la eqolo le nduku le ngikalela angiyitheli kakhulu ngiqala izihloko zespoon ze back spoon lokhuza isitoni sespoon ngisikale sibe ntathu ngisifake mase uyifaka wena uyisokhe emanzini elokhuza kwicup uyifaka kwicup mase uqeda uyayichatha ngamanzi antukuntuku mase uqeda uyayibamba hayi ukuthi uzukhatha so yayidedela iqoqo uyayizwa iqoqo uyizwa igijima iqoqo uyizwa igijima iqoqo uyizwa igijima iqoqa emva kwaloko uzozwa msakazi uzumzimbulula uzwe ihamba enyaweni la uyizwe nje la ekhona ukungcola khona umeqo nje yabo olula ube lula nje emzimbeni. Okay ma ukhuluma ngalesifo okhuluma ngaso mhlawumbe umuntu ongaze ekhaya isifo esuke umsukola waso uqalaphi kuze kufike ekutheni uze ugcinise unalezi inkingo nazo. Msakazi mangikhuluma ngalo muthi lo welumbu ngikhuluma ngesifo osuke uthatha ubulele nomuntu esifazana. Okay. Wathi uyafela umuntu esifazana ucushiwe. Yeah. Ube soyagaxela uthi uyezwa kunenyoka ehamba la esiswini uthi yezwa siso sigcwala umoya. Uze uthi amasenda avuvukala yabo. Bevuvukala uyezwa naseqolo ukuthi yabo gcina sengasahambi kahle yabo. Kuzoba umuntu osuke eshayiweke nje ngelumbu yabo uthi mhlawumbe uleqe phansi yabo. Ngoba phela siphila emhlabeni wezitha akekho umuntu ongenaso ihlamsakazi. Ziningi izinto ozenzayo yabo khona nje emzimbeni womuntu. Ngibuza ngoba dokotela singena la siphambane nowesifazane naye wakwaxoxa istory esifana ukuthi ubephethwe lesi sifo ebuya la esimbone sengcono lokho sambona ngakho kokuqala ngabe umuthi lo muntu osebenza ngabe wesilisa noma wesifazane uxubile lo muthi umsakazo bawusebenzisa bobabili ngoba kahle ilumbu alikhethi ukuthi owesilisa owesifazane yabo ngoba abantu besifazane kunelumbe like libashaya uthothi bakhukhumalelwa isisu yabo uthothi isisu siyakhukhumala yabo ngoba phela ziningi inkinga sowesibhekana nazo la emhlabeni nje basiphila yabo isiza kanjalo entweni eziningi kanjalo ayikhethi yona. Okunye dokotela sijwayele ukukhuluma nabantu abalabendaba sithola ukuthi imithi yabo mhlambe inekhathi la esebenza ngaso athi umuntu mhlambe sikwazi ukulapha ilumbo malisanda kuqala asikwazi ukulapha maseligxilile lo wakho unazo ikhathi enjalo noma ulapha nje. Hayi mkhulu la noma ungafika soveli sobona ukuthi khona abantu abakubafike la msakazi ubone ukuthi nami ngizosenovalo nami sengisaba ngoba ngiyangibona yazi lo muntu uzofela la ekhaya ngithi ngimnika izinduku ngimnika nekhona neyokugcaba elumbu ngithi ngimgcaba ngithi ngimnika nale yokuchatha uthi aphuthunywe ngokukhatha ngibe ngisheshe ngifuna abasheshe bamhambise babuyele naye emuva
Kodwa mechathele la ekhaya ngamchathela la ekhaya waya lapha etoilet uthi hamba ubeselulema abesedla ngoba lento elumbi iyakovala lenhliziyo umsakazi makuthiwa ikubambe ngempela yabo iyakovala lenhliziyo ubona useyaxoxa useyahamba nje use right mhlawumbe ke enye induku osiphathelana nodokotela yiphi msakazi ngiphethe le nduku le lo muthi lo wenyawo umsakazi wenyawo umuntu ophathwa yinyawo othothi ziyavuvukala zihlatshwa yinyaliti ngona umuntu ohamba kakhulu la esikoleni uthothi umuntu amadola agcine emakhulu yabo lo uthothi uphethwe nje yabo inyawo lo muthi lo ufaka emanzini uthatha ufaka emanzini ubilise mase uqeda uyawuphuza njalo ekseni ikhapha njalo ntambama ikhapha awuphele u3 days msakazi awuphele u3 days ubasizile abantu abaningi kakhulu yabo abantu abanenkinga ezahlukeneke zenyawo abanye dokotela mhlawumbe bazofuna ukwazi ukuthi inyawo zimphatha umuntu ngendlela ehlukene omunye uphathwa inyawo usekugile usekhulile omunye uphathwa inyawo ngenxa yemeqo omunye uphathwa inyawo nje mhlawumbe ngenxa yesifo esizizwa umkhandela ke nazo zangenelela umuthi wakho udila nezinyawo esuke eqhamuke kanjani msakazi lo muthi lo awuyi ngokuthi inyawo zilokhuzana usukunenkinga nje inyawo uthola zibhlungu udila nenyawo ukulapha inyawo noma ngabe kuthiwa umeqo yabo noma ngabe kuthiwa somdala ugijima la emadolweni yabo ngoba abantu abadala ibona futhi abawuthatha kakhulu yabo ekuyibona abantu nonesi yabo ibona abantu abahlezi bemile abasebenza bemile ubasize kakhulu abantu abaningi ukuthi yabo awukhethi nje ukuthi yabo ngoba isifo kusuke sisodwa eseyinyama dokotela mhlawumbe umunye kolandela umuntu esinawo namhlanje muphi hayi ke hlala ayisikafulo lesi Mkhulu wahleka wedwa dokotela kade senzala isikafulo kahle ukuthi ngizigarantile umsakazi le nduku ngizigarantile le nduku umsakazi kakhulu yabona lesikhafulo sihamba kakhulu umsakazi sihamba kakhulu lesikhafulo siboshelwe kakhulu lesikhafulo ngoba sifaka umoya wezwe yabo sazofakwa banqonqoza yabo iningi nje imithe engayibala umsakazi engathi mangiyibala ongibonise yabo lesikhafulo sithatha ushise nempepha siphambana futhi nobudlozi yabo ungazwe sabuthi hey mangishisa impepha kuzophambana izinto kakhulukazi mozothatha impepho yamawele yabo bayazi abaningi impepho yamawele uthatha into encane nje mase uqede uyayishisa mase uqede uthela lo muthi kanje bafana bomoya kusile manje nganithuma bafana bomoya hambani kunozibanibani nimlande enzela ungakhohlwa kusho lo uthi nimlande enzela mawukuthi akazi ukwazi ukuza afone yabo afone akuphela isikhathi singakanani uzifoni ring yabo uyasebenza nakumuntu okukweletayo yabo uyamlanda bamtshela njengamanje indoda ngikhokhela imali yami ngayifuni yabo uthi mlandeni bafana bomoya ngithi manje akangikhokhela imali yami angitshela ukuthi uzoyikhokha kanjani ngithi akangifonele noma kuse emsebenzini ke futhi uthothi unenkinga yabo uyakwazi ukuthi umemeze lo muntu osuke unenkinga naye wona yabo ukuthi ufuna akuhloniphe makuyindiya nje ufuna lihloniphe ngoba manje athathana kancane kakhulu yabo yazwakala dokotela sithemba ukuthi abantu emakhaya bayayithola udaba lwabo nezinto abafisa ukuzazi ngokulashwa nokusebenza kadokotela njengoba sinaye la namhlanje sesiyivala ke dokotela sibheka ke elakho ngemithi oyisebenzisayo uma ulapha abantu ofisa uxwayisa ngayo abantu banokufika labathi baba sesihambe indawo ngeendawo asilithola usizo sesifika la sithi asizoza ukuthi ungeke kwazi nokusilekelela kuthini kwakho kuphawula njengoba izwe linje nezinyanga ezingombomba ezigarantile emsakazi abantu abaningi abake bafike la ekhaya abantu abavela basuke befika besuka kubantu bangitshela ukuthi hey ngisuka kobani abantu abaziwayo yabo alimefika la ekhaya athi akasathemba ukuthi uzosiza abantu omunye uthothi leyo nto ngiyibona into encane kodwa ngixakeke ukuthi hawu wahluleka kanjani lo muntu lo ngoba umuthi phela ugaywa ngendlela ezingafani emsakazi yabo umuthi uyaganjwa la ekhaya ubone omunye ugcwele la abafana bequla la ngaphandle umuthi nje into egayayo yabo alright kezwakala dokotela sithembe ukuthi ke nani niyathola silivale ngokuthi ke sithole inamba abantu abangakuthola kuzona abangazoxhumana ngawe nazo nokuthi ikhathi osebenza ngazo iziphi nezinsuku zinjalo inamba engitholakala kuyona 081 45 78 132 siphinde 081 45 78 132
Msakazi izikhathi zokusebenza ngisebenza zonke insuku umsakazi. Kodwa la sehotela. Umsakazi mina ngalethelwa wona ukusebenza emhlabeni. Ayikho enye into engisuke ngibhizi ngayo. Wona ukulapha nje. Ukulapha nje ngoba angibhizi nalutho nasemasonto ngangena umuntu wesonto ke. Ngiyagaya nje kuphela. Ngiyabuzwa Dr. Sibonga kakhulu ukuphinde sibe nawe sithemba ukuthi ke uzoqhubeka kahle umsebenzi uye phambili. Sibonga msakazi. Babukele emakhaya sithemba ukuthi nani ningithokoza lohlelo namhlanje igama lohlelo ke impande zama-Afrika igama lami uKing Sichaka uThixo akabuthixo kini nathi sibe ngabantu kuye nisale kahle. It's the Blaqlife TV.